7. Talk too early. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. It's time for Sex Indaba ekakasini. Shandi sethu lesisha njalo ngama Thursdays from 7 to 8. And this show ke uyakwazi ukuthi uyithole podcast yakhona masiqeda kwi app Gagasi FM. Same app ekunikeza the video yokubuka ishow. And uyithola ku wonke ama platforms, Instagram, YouTube, Facebook, yonke indawo na Twitter. Right? On Facebook is ne page Lisi Indaba with Alex, and I'm on Instagram and Twitter. So, sikhuluma ke no doc. Show is brought to us by US8. Hello, sabona dokotela. Hello Alex. Hello. Bengidabukela yazi. Ubani odabukayo phakathi kwami now? Okay, yeah. Bengidabukela. eThekwini namhlanje kule party eThekwini esikuyona emhlanga. Leyani izulu. So ngiyacabanga ukuthi umanzi te uphelile. Uyangibona nje Mthiyane, uyangibona? Umanzi. Ngiyamanga ngena labo kushibilika. Because nakhona le kuba manzi, I think it's good, it's natural, but kungabi excessive. So ungasalisa uba manzi kakhulu. Manje mina ngimanziswe imvula kaNkulunkulu engcwele. Why the need to mention ukuthi umanziswe yini? Because vele that's what we're talking about. Singiyazi nje just in case mina ngimanzi impela bokushibilika eminyango futhi kumnyama ngisaba ukuthi ku dark uyabona ngisaba ukuthi ngizowa so ngabambelela bomnyama okudlula okwale ndoda phambi kwakho. Okay, sure. Inamba 203153733000. Okay. We try as much as we can to accommodate, face reality, and not judge. All the conversations la waqhamukayo yena platform le right. Okay? Yes. So kunezinto nje abantu ababezisho. The quote nje ukuthi I'd never date a man on a ngane because baby mamas they never rest bane drama. Yes. These are the things abantu abazishoyo and mangabe ukuthi you're being asked out by a guy on a ngane. Let's say it happens and kuno baby mama drama wenze njani? Thola mhlambe baby mama uyafona, sometimes afone ngesikhathi sasebusuku and or uvele uzwe ngengane seyibeke ocingweni or athumelele indirect nudes, like for instance yena pictures of her bathing with the child. It's all about ingane. And then she posts pictures of your man now told to baby dating as someone else. So the list is endless. What do you do? Uyasukuma ushiye noma you fight for what is yours or to save your relationship yakho. So from ama relationship are right bese kuzoba ke ilawa ne burden. Yeah. So kunezinto nje that tear a relationship apart ngoba mhlamba ama boundaries awazange azasetwe from the beginning njalo. So yona ndaba sikhulumayo ke leyo. Okay, ways to handle your relationship with your baby mama or baby daddy. This is the stuff we odila ngaso wena Dokotela 24/7 every day. All day and yeah, and because if you ening bantu abaningi leyo ukuthi umuntu wami eno baby mama elsewhere bazophinda baqhubeke babuyelane nobabuyengane njalo. It is common. It is common Mthiyane, but also enye into yenza ukuthi kube common leyo fear nilokusaba ingoba oma bengane no baba bengane asebahlukana aba acting ngendlela right esikhathini esiningi eyenza lo athandana naye ukuthi egcina ezizwa comfortable, egcina ezizwa ukuthi indawo yakhe le uhlale ezizwa ngathi threatened because umama loyo ozele onengane lekhaya lo muntu engithandana naye kukhona engakuboni kahle ukuthi kuqalaphi kuphela. Yes. Okay, so enye ama causes lawo. Enye ama causes Mthiyane, but also isikhathini esiningi especially mhlambe kubantu besilisa ngoba I think ukuthi kulenkinga abantu besilisa okuyibona abama big role players kulento ngoba kuze kube nenkinga nje yokuthi ubaby mama no baby daddy ingoba kuyalalwana angithi
So if ukuthi oyedwa was not interested bengeke kube khona ukulalana uyayibona into enjalo now kuba nama signs kodwa Mthiyane ne pattern zenu ufanele uyibheke wena you know okhona or even nawe mhlambe you know u baby daddy ukuze ukwazi ukubona or u baby mama or uthandana naye lo muntu ukwazi ukubona ukuthi mhlambe kunenkinga yini ngoba mhlambe kunezinto ezenzakalayo ongekho aware ukuthi uyatrapheka wena especially umuntu wesilisa you know for example yebo sinengane you know and kubalekile ukuthi sikhulume ngehealth yengane kubalekile sikhulume medically ngengane yes nama grades nokubehavior kwakhe but angabi too much Mthiyane angabe ukuthi ingane ke yathi ekseni suthe baba wakhe ha uyazi uthe emini usethi sumshuthela isithombe ekseni emini ntambama you know kungabi too much lo connection akube ukuthi nje ku civil you know ukuthi siyakhulumisana naye ngengane but ungagcinisa ukuba ilento okuthi you talking too much kuze umunye umuntu angazi ukuthi lo muntu empeleni ufuna ukukhuluma noma wengane noma ufuna ukukhuluma nengane. Okay. Already you're addressing my next question because bengizobuza ekutheni people always say no there must be boundaries. Baby mama must know indaba yakhe or baby daddy must know indaba yakhe. But iqala kanjani leyo nto ngoba shouldn't you be worried if kuthi doc we are in a relationship now? But agaze ungizwe ngikhuluma no baby mama about ingane lokho kukodwa nje Mthiyane ukuthi no it's suspicious it should be transparent exactly Mthiyane it should be kube into evulekile lokho ukuthi if efona u baby mama if kuthi umuntu wakho if efona athi nangu makabane isicefe ngeke ngilibambe ucingo lakhe iba nenkinga lungajabulela ukuthi uthe uyisicefe iba nenkinga akalibambe ucingo ukhona futhi amfake ku speaker kuze kuzwakala ukuthi nikhuluma kanjani sengisho ife efuna ukuya the extra mile but akalibamba ukhona kuzwakala ukuthi maybe not to speak but on speaker phela bakhuluma ngengane you know what else angamfaka ku speak then conversation izofika like thini uyazi ukuthi uboy ubekade buza ukuthi ubekade buza ukuthi nikhisa nini no baba but if kuthi into ekade ibuzwa uboy ukwabona now guy is going to be under pressure no yabona ke kusuke nezinto ezifihlwayo from the beginning but iba open so that naye upartner wakho lo azazi ukuthi umephi you know ku relationship ngoba enye into abantu abayenzayo especially abantu besilisa uyafihla even nakuma wengane ukuthi unomuntu athandana naye you know uthola ukuthi uyolanda ingane mhlambe esikoleni akahambi nomuntu wakhe you know kunento esikoleni akahambi nomuntu wakhe noma uyopick up ingane noma uyidrop off uyomshuma ngoba uzama ukuhlukanisa lento kuba ngathi yena uyedwa ukwayibona lonto which is not true but also nokwazi ukumtshela uma wengane ukuthi lalela ukungifonela ngalesikhathi uma kungakona ngengane akukho right ngoba senginomuntu engithandana naye kubhlungu yes kuzoba bhlungu kuyena even if akakufuni vele into yesikhwele kuzoba bhlungu kuyena but it's only right and fair ngoba into yenzayo lapho wenze njani usetha ama boundaries nemthetho yokuthi une responsibility wena yes enganeni but awunayo responsibility kunina. Indaba ekakasini be anonymous mawuthanda 0315373000 how to handle a relationship yakho no baby daddy or baby mama what has worked for you and yini engenzekanga we know ukuthi it's dramatic but ingaba civil kube kahle we treat kanjani kwenzeka kanjani and there are good stories and I know someone who was posting esitshela 2 weeks ago ukuthi bobabili labo sisi bane baby daddy oyedwa right so lo nengane nalo nengane but bazwana bona bewu2 and ayikho leyo nto yokuxabana and but insecurity ke iku current girlfriend ke onga understand ngoba nabazwanayo laba bawo ex bobabili vele phela banento common bazwana and yazi indaba bazwana ngoba bobabili indoda kuyona yabo once oyedwa wabo uyabuyelana nobaba wengane uyobona bohlukana manje bane common enemy okuyilo othandana nendoda for now so bazwaniswa yiloko not because bezwana you know ukuzwana kwabo ku fake ngoba if kukuthi indoda ngase even if thowulala noyedwa wabo bozaxabana ngoba nomunye uzovuka leso sikhwele. Let's rephrase it ke sibeke kanje how should the relationship be between your man and the baby daddy? Kuyafana nakhona Mthiyane indoda ubaba wengane like let's say uthandana nomuntu wena
wena awuna relationship at all nobaba wengane. You know, wena une relationship yes nengane ngoba eyami ingane, but awuna relationship nobaba ingane. More than anything, ubaba wengane kumele kube nezinto azenzayo yena for ingane yakhe. Yes, wena ubaba lekhaya, yes ingane ubuyithengele idle lekhaya, but kubalekile nokuthi wazi wena ukuthi ubaba wengane uyayikhokha ini maintenance, uyakhokha school fees nani ngoba ekugcineni uzogcina wena nawe usuyikhokha lento kanti nobaba wengane mhlawumbe uyayikhokha. So there has to be transparency ukuthi who's doing what, who's fooling who, and who's fooling who, and who's sleeping. Yeah, it's complex land. Because the relationship must not be hostile. Anazana ngxabene. But at the same time, if sekuzwana kakhulu futhi, then kungaphinda angiyazi ukuthi izoba kanjani. So how ideal should it be? I'm taking calls now 031-537-3000. Ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 p.m. A reminder, this program is not suitable for children. You know, it's good just to coordinate izinto yabo zihambe ngendlela to avoid the drama esikhuluma ngayo, right? Yes. And watching this show and seeing the images, you'll see what we're talking about, Doc. You see the color otaya Mthiyane ngala. And then nangu nomthembu naye shaye iskotch sakhe la. You know, yonke into coordinate ngendlela. Scotch. Yeah, telepathy some way. Scotch. There's a part I know. Yeah, but say that. Ngensakunike chance yakho esibili. All right. Anonymous, my respect. Hello. Hi, Alex. How are you? Good. Ninjani dokotela? Sikhona Anonymous, right? Ngiyaphila. Before ungena njena yabathanda ubhimi bebaningi. Yeah, well, weyathanda into eno PP abalandela nayo like pip. Yeah. No, i-system yethu ya indicator lana ukuthi nje ngevoice yakho ubaby mama one drama. No, uya receiver yena uyena receiver lo. Yeah, u receiver ibaby mama drum ngiyamuzwa nje khona afuna ukukhala ngayo lo sisi ukuthi confirm it noma uphike Anonymous, go for it. Okay, ngifuna ukuconfirm lento leyo ukuthi baby mama no baby daddy abahlukana. That is not true. I mean, I have a child. I have a daughter. She's 8. Mina no baba who broke up. She was not even a year old. Yeah. But into iti, I'm dating someone now. Mina ngihlala ekhaya noma. So ayikho into eyenzakalayo ngumntwana uma enga-approve. For example, umntwana mevakashela ubabakhe. Uma, I can't just say ngithatha ingane ngihambe. I have to ask him maqala. So my thing was, angiyeke ukube middleman. If anything, if you want anything with ingane, talk to my mother. Mina nawe asijole. If ufuna ukufaka imali, here's a bank account. Angiboni ukuthi beyond indaba yokufaka imali ukuthi nginakekele ingane yini soyikhuluma. Avoiding lento ukuthi umuntu uma kwamnikezele access ukuthi akufonela ngani ukufona nango10 uthi uyanswer phone nomuntu wakho umuntu useyabhola yena akasibanibani hawuye handbo 10 o'clock at night. So to avoid that and nginalento ukuthi even if he gets married to somebody else, I'd be okay to say ngoba usushadile, my kid can then have a relationship with nalo muntu lo wesifazane. Abantu bathi sabacanga ukuthi just because asifuni intombi zabo zami nengane zethu because siyabathanda sibalekela lento ukuthi ingane yazi abantu abaningi isikhathi so if you married then it's fine. Ingane yami ngaba ne relationship nomfazi wakho, that's okay. All right, so your boyfriend akanangane yena? Unayo ingane. How is their relationship ke yena exhumane nengane yakhe nakhona kuno middle person? No, there's no middle person ke nalapha yena uyakhuluma noma wengane yakhe. The difference is udokotela ke washo faka cloud speaker yabo. I like this when anodokotela njola nizokhuluma on loudspeaker ngizobona ukuthi okuyajolwa la. So if I phone baby mama, just put the phone on loudspeaker. Put nami ngalento ukuthi angifuni ubaby mama acabanga ukuthi ubaby dad akamfuni because of me. Transparency. So kwabo mina I was not involved. Okay, so iphuza eligcizelelayo lento ehlalishiwe ukuthi umuntu akahlubani no baby mama. All right. Bayahlukana. Yeah. No, siyakuzwa sis. All right, I need to stress this. Yeah. When's example ngento engeke iziyenzeke leyo ukuthi let's say uyajola nodokotela into engeke yenzeke. Never. Anonymous, never. How ingaqala kanjani nje yona leyo nto? Thank you. As an example.
Yes. We have umlaleli lokuqala othi yes. Kunjani lezi zathu busishiya eqaleni? Yes, absolutely Mthiyane. Again, izwela yabona uanonymous, she's a woman. Ikade ngithelento isikhathi esiningi ilala kubantu besilisa. Yibo bamama instigators yalento. Ibona futhi abakwazi ukucontrol. But you are sometimes. Uthola ukuthi it's about emergency yengane. Yabona when you get there, it akuyonto emergency. Are there signs ongawabona wena ke kwi current relationship akutshelayo ukuthi khona ukushaya amanzi kulabantu umuntu wakho no baby daddy or baby mama? Look Mthiyane, for instance, if kuukuthi umuntu wakho uthi noma kunjani uthola ukuthi utshela loya, you know, impompi ufile uzofuna ubaba wengane ukuthi kufompompi ithaya lami lemoto ngibe nenkinga yethu uzofonela ubaby daddy ukwabona lezo zinto. It's too much and it's too intimate ngoba somewhere kumele kube naku ukuhlukana ukuthi lento ayisekho. Mthiyane, if kuukuthi uhlangana nabantu bakuboka loyo umbona eba namahloni efuna ukucasha engafuni ukwabona something is wrong, fanele be proud ngawe ekwazi ukuthi nabo labo noma bengamtshela ukuthi ubonene nawe it doesn't matter, but akangafuni ukuprotecta ama feelings aloya omunye ngaphezulu kwakho. So now on social media these people are still friends, or they are friends, or kumele kube no ukuthi acceptile i-friend request yakhe ku Facebook? No, I don't think they should be friends Mthiyane. Okay, so because yeah, ngisho uhlangana naye pipi kumele lingavuki. That's uthi kumele. There's another thing ukuthi kwenze kanjani. Uyabona? Now enye problem ile Mthiyane, abantu bathi mebehlukana bangahlukanisisi kahle. Uthola ukuthi baqabene, omunye uthi ngavile ngamiyeka but azange zibahlukana. Badubana. Yes, na kuba inkinga leyo nto ngoba emva kwesikhathi lokho kade kunidinile liyehla igwebu ukhohlwe ikona mase kuvuka lokho kunye bekade kuyimizwa, and that is the problem. Yikho kubalekile ukuthi uma kuukuthi nihlukane kahle, from there nenza imithetho yenu ukuthi sohlanganiswa ingane kanje ngizokwenza ukuthi ngoba senikhuluma ngokuthi cha sehlukene kodwa nansi indlela esizophathana ngayo. All right, so nokuyimizwa angeke kuvuke. Right, sure, Ayanda Emlazi. Hi Alex, njani? Ngiyabulisa hotel. Right, baby mama, baby daddy. No, I'm a wife, but my husband unabantwana about 4 engimfice bekhona lawo bantwana. Yes, and uyabathanda futhi. From the time bantwana ngibamitha singakade nobaba wabo, i-relationship yethu perfect. It was 100% before sishade nobaba. His case time is a protective though, but kuthe sokuqala nje negotiations and everything iyaqala like the two eldest, I think ngifike beno 16 17, but they're all from different mothers. Emva ukuthi kuqala nje ama negotiations nani up until umshado, we were fine with the kids. The first week sishadile, the kids already talking about moving in bazohlala nathi. Kusho ingane noma umnyeni wakho? No, mina actually I'm saying this from my in-laws now. The kids are so happy that they'll be moving in with you guys, but these kids don't stay with the in-laws. Basala go babo from the mother's side, because mama babo bashadile abanye. And then mina kungiphathe kablo kekutheni ebona umuntu mayisethi Alex ingane yami is so happy zakusasho everything is confirmed, but mina I'm not aware. Yes, it's fine ngithule nje for some time iqale ingane ibe ingane lo the first one useyaqala umuntu uthi no ucela uzohlala nathi because unama sports amaningi awenza esikoleni. Okay, but lama sports ngishade mina mid-year with your dad, lama sports abengekho all along ubudlala isports esisodwa kuphela. All of a sudden sekuthiwa ingane iyagula la ihlala khona friends ohlala nathi, and at that time mina nginengane encane about 1 month izelwe ingane, so kwayo lengane mina iyami manje asihlani nayo lendlini to the space ukuthi asinaso space enough to accommodate to aunt. So bazofila kanjani na ekhaya if ngikwazi accommodate another kids eyami ingane bingahlali nami nobabwa because asinaso space enough. Kwahamba isikhathi kwaze kwafika like 10 khona ingane manje yona the eldest one iba nama conversation nobaba ngala ubaba umesefika kumina izinto eziningi
ngise confirm uthola ukuthi even financially asikho right ngoba sithanda kushada, but kuzongiphoqa ukuthi nami khona efanele ngikwenze ngoba manje ingane mayisithi ubaba uthe angicele kuwena 1 no 2 no 3 kungilimazile kakhulu emshadweni wami, angifuni ukuqamba amanga in a way that I don't have relationship nomama bengane, akekho uma wengane ngisanga introduce again. Everything eyenzakalayo ikhulunywa with my husband and mina akukho khulunywayo nami, so agcina sekune tension ngisho endlini manje ngabona ukuthi okay shothi ngiyaphuma kulomshado ngoba manje ingxabano zale endlini ezame with my husband azikho, but they always involve the other kids now. Okay. Isangalo ngisaka. Nice anonymous and of yebo sizwe side lakho kuphela you know okwamanje and sophendula ngokwazi lelo side kuphela. Now from lokho sitshela kona anonymous ku wrong ukuthi watshelwa wena you know ngearrangement okade ungakhulunyiswanga ngawe before uzoshada ngoba yabona Alex bokusayi honeymoon lena manje usangena ku honeymoon kuzoba mnandi uthandweni kanti uzoba uneni you know uzokhulisa ingane. Now I want you to know this, nomunye ulalele ever ingane enoma wayo will always ifune uyiso ukuthi abe nonina no matter what, no matter ingakuthanda kanjani usangene emshadweni, always ingane ifisa igcineni ukuthi ubaba wayo abe noma wayo always. Don't ever think ukuthi hayi uyangithanda because umthengela iperfume manje wenzani impressa. Always I first choice yakhe ukuthi uma wakhe ohleli kule seat wena ohleli kuyona. Now from what you are telling me mina anonymous ku wrong ukuthi sufuna uphuma emshadweni, I would say first fight for it, but umyeni wakho is a person that you need to talk to ngoba naye kumele abe nama boundaries enganeni ngoba kunezinto abeke anikeze umama isithunzi angamenzi kuba ngathi uyenemy ngoba if kuyena esekhuluma nezingane zakhe eceleni izinto bavumelane umama lo engazi, if umama eseziphikisa lezo zinto umenza ukhuwela umenza udevil. So umyeni wakho uyena kumele angabe yiqoki ngendlela owusisho ngayo istory, uyabona abe open ngoba if kukuthi expect ukuthi wena ubumama kulezi ingane then ingane kumele zize kuwena kuqala vele nokwesinto ingane iza ngumama kuqala kuba umama odlulisela kubaba. So by them going to ubaba kuqala ziyakutshela nazo ukuthi awuzali, so ubaba wazo kodwa onenkinga ngoba uye okumela ngabe ushaya imithetho lekhaya. Okay. Sure. Doctor, ngabo umuntu engabona as if nama battles amaningi because now it seems as if my husband was forcing me to fit ekutheni ngibe umama walezingane by force, but especially when it comes to finances, if my husband azi ukuthi stand kushada asina imali uma ingane icela for example ijunior 500 rand yena icela kuyena mase ethi yena ayicele kumina lento khuluma ngayo dokotela. Yes. Maybe this ingasebenza sibeke eceleni ingane for now. Kube ukuthi bona boyithu even if they go for a counseling ndawonye and le ndaba is sensitive kakhulu because kulula ukuthi kuthiwe vele awuyithandi ngoba uyizali, but ibucayi le ndaba njengoba udokotela eshile ekutheni mhlambe ubrothers naye uzobeka okunye ngale. Please do that sis. We'll give out the number later on and we wish ukuthi lento iyenzeke ngendlela. Usana kujoin now. The issue is not kakhulu ngeingane but is about lezi zinto ezenzekayo ku baby mama no baby daddy, I relationship iphela kanjani. In fact iyaphela in relationship ngenxa yokuthi kuphela trust, insecurities and okunye uthola ukuthi kwenziwa deliberately. Yes. All right. Indaba special Umelana on Mondays at 7. Talk to Alex. Indaba talking my business is into nazo zonke indaba zabasha. Indaba Sasindaba ekakasini ngolosine from 7 to 8. Ama videos aloluhlelo ngawathola everywhere, YouTube na kwi app Gagasi FM. Right. Unosihle uthi I'm a baby mama of 3 different fathers, but I can proudly say angenayo idrama. Into eyenza ukuthi ixatshanwe ukuthi kusuke kusenama feelings asele komunye. And then Pretty responds, impela mina nawe siyayifanela nami ngiyayibukela nje angifuni ukukhuluma. Then bese kuzoba khona enye uthi umlaleli zofihla igama lakhe. We broke up with my baby daddy when I was 6 months pregnant. My son is turning 15 years next month and I'm fine with him not being around. Ngibona ukuthi wangipha ingane. So shit lengane ingange Gagasi eka 2006 because nayo ina 15 dog. Right? And then Samgela says ukuthi yazi yanzima le topic.
Vele into esihlangabezana nayo le each and every time abahlukani kodwa futhi ngeke ubathembe. Ngeke uzubashiye ngisho bodwa endlini ubaby mama kanye nobaby daddy kunalento okuthiwa casual sex noma ukuzwisana. Phela abantu bazana banengane kuyavuka lokho. And then lo cela kuba anonymous mina ngaphuma komabe ingane zami angisazwani nabo out of lokho ngempela totally out ngiphilela ngikhona cha thando rights baby mama nje bayadliwa obaba beingane futhi badleka kalula nje ngiyababonga shame and then uPearl uthi iqala lapho usuhambisa ingane kunomsebenzi kwababo wayo uzola laphi usukhohlisana no squeeze right uyapi then umsizi uthi ngiyathanda indlela achaza ngayo udokotela umanzi and kumnyama engabe sachaza ukuthi umanziswe yini now you noted that and then Sabelo uthi mina Alex no dog ubaba wengane ifedinga uma wengane ukhuluma nami une number yami hayi umuntu wami because angifuni into azoyikhuluma nomuntu wami right and then bese kuzoba i-advice level kusibo I think ukuthi kumele sibahloniphe abantu esithandana nabo kungaze nje kufike lapho khona osekumele kufonwe kuvulwe all loudspeaker asikho isidingo sokuthi kufonelana asihloniphane sisaphila yo siyabonga yeah sure sanele emlazi sabona Mthiyane dokotela wethu sure sanele hayi bengifakaza le kade ukuthi sometimes ezinye izathu ezenza kube ngathi abantu besilisa bayabafisha abantu abathana nabo koma wengane make bazana mama zizokhuluma amagama azizwana komunye umuntu then wena intombi yakho usafuna ibone leyo nto ngoba izokhoza idrama futhi kube ngathi manje uyabaxabanisa so kuhle nje ukuthi mina I prefer ukuthi nje ihlasela into engingazwana ngidilisa vela ngayiboni but hayi ukuthi ufisa ngoba khona usuku ukushisa cha usuzama ukuthi nje kungaze kufike emsebenzini konke kube right. Okay, so futhi sibahloniphana umuntu angamunike uma wengane noma enganamhlonipha umuntu wami but uma behlulwa yiloko kuwenkinga. Sikuzwile mfethu we noting it Zanele Emlazi and then Zanele Buthelezi Mawoti sawubona Alex madodela yebo Zanele ninjani sikhona unjani wena Alex nayisho lento ngoba ayithinti bona labe ngadintsha le ngoba ngizwe ngathi ngikhuluma nje nalabo abantu abano 30 20 banibani yabona nje makungisho kuza ko ex kuthina ke ithina iphela usho ukuthi ngahlukana nobaba wengane zami noma sasiganene kanjalo uyazi kunenkinga Alex angazi kanjani ukuthi umuntu angabona kanjani mina ngahlukana nobaba wengane zami zu5 kuye yes. And ofikayo uso wesithathu emva kwami mina ngayihambela bese uthola ukuthi umuntu ke selokhe performa okokuqala uyena futhi owazongena kulomuzo wawakhiwe imina owawakhiwe phansi kwegama lami so ke ngahamba ke mina ngoba sengicikekile ilento yakhe yena asezongena kuyona manje uthola umuntu seyaperforma ke manje enye into futhi eyenzekala uthola ukuthi lo wesilisa ngizothi mangifikile nje ngizokhuluma into ethinta ingane sebelo behlala ndawonye selo umuntu ebeka isandla ethangeni lomunye because ubona ukuthi umuntu wakhe akaphephile kayena lo wesilisa ethinta uzama ukuprove okay ubusuqake ukuthi hawu ngoba mina ngahamba vele ngayishiya lento manje yini uthola keseloke ekhukhumale bayi-self raising ke lo wesifazane kodwa awushilo lutho futhi umuntu wakho la ukhona ngayishiya lento I like what Usisi is saying because now we're getting the other side yes. No, look obviously kukhona either ukumsaba or mhlambe ubaba kwayena unento yokufuna ukumhlokoloza yabona ngokuthi ambonisa ukuthi akithi yena washiya ubaba ukwabona kuyena ubaba uyaletha lo mhlambe ufuna isithembu or something kwawuyena umama uthi ngeke ngimele lento washiya so obviously ubaba washiwa engakafuni ukushiwa uyena so kwayena uzama ukumdlisa ukwabona yokumshisela ukuthi yabona umphefumulisa ngenxa nayo sisters lona ubanjwe ithanga naye kushuthi kwayena akathembile kahle
kahle ukuthi ubaba uover phela umuntu wakho uyamuzwa Mthiyane uyakwazi nokumsensa ukuthi ufila kanjani ngalomuntu uyabona okay all right okay sure kodwa ke naye wena ushuthi umama Buthelezi naye akehlisa umoya nganaki into ezincane lezi no siyabonga so the stories that ushafana nale yasiqala ngasanele so now the message is kuwena ke obambile njengamanje ungayuzeki uthi lo muntu osunaye manje uyuza wena kanti istory sakhe asiphelile ushaya lowa ngawe sure siku anonymous Emiratsburg hello yebo sabona okay yes PMB and two things anonymous please uma ungathinje kumuva kancane uthola ispot is right connection yethi ngezokulahleka and uvele nje usebenzise ngiyadokotela ndithini isiyaphila seseyonjani wena aphila inkinga obhebhedi abasuke babe nayo basuke baheze kakhulu girlfriend abo so sorry anonymous yithi gudlo kancane sisi ngiyakuzwa khona kodwa network ayikho strong kahle umuve nje la ukhona yebo sekuyazwakala yes kuyazwakala yeah inkinga ikuphi inkinga sekuthenini obhebhedi ibona laba abanikeza imvume kakhulu ama-girlfriend abo ukuthi kumele bakhulume isinoma kanjani towards obhebi mama bese kube ngazuthini obhebi mama ibona abanedrama mina Alex ngizokhuluma ngingane enayo ina age uma ngihlukana nobhebi dad angifunanga ngesiphi isizathu ingesimo sokuthini indlela ngayo na isona esathi ukuthi ngishini okay sisokulandela okay no sorry sorry mawushawa network but I think sayibamba kancane ekutheni uthi imvamisa ayibona baba beyingane abanikeza kusho ukuthi abantu abanabo manje imvumo yokuba disrespect yes but even from the beginning Mthiyane I don't think ukuthi naye ubaby dad kumele naye phela asakhe nesithunzi sakhe akakwazi ukuthi anikeze igirlfriend nje uyabona leyo mvumo ukuthi kube uyena ozokhuluma noma wengane ukubona akuba umuntu semthethweni phela otherwise if there's a third person akuba uma wakhe you know ubaby daddy ozokhuluma you know noma wengane but not ukuthi ugirlfriend ngoba mfese emshintshile you know kuzobuthoko kuba usima kubani uzoleshintshile nje bonke ukubona yeah now unga-add ngifisa ukuzwa your comment here no baby daddy nabo sefisa ukuzwa story sabo lo hlelo alilungele ingane usegagasini. Indaba is produced by Mfundo Mabaso on Gagasi FM. Ukwindaba egagasini lelihlelo lilungele ingane kwi sex talk indaba sex indaba no talk namhlanje sikhuluma la ngendaba yokuthi eliminate kanjani idrama kahle manje it's all about communication between umuntu othandana naye naba nengane naye and you've moved on or naye usemove on communication ilapho siku anonymous respect let's try her again anonymous sabona yebo but Alex nginodokotela yes all right network is right ke manje sekukuthi radio yakhe evulekile okay but yes sure okay ke but Alex ebengike ngafike mina inkinga ingokuthi ni ubaby dad uyena osukanikeza kakhulu imvumo ukuthi ni girlfriend abe in touch towards ingane yona eyakhe ngaloko kwehlika isithunzi sika baby mama then ubaby mama mase react ngalento eyenzekalayo noma ngezinto angifuni kube ngazithini uletha idrama ubaby mama mina ngizokhuluma ngento eke yangenzakalela ngihlwana nobaby dad 2017 alandela usolandelile so vele I collapse yeah look Mthiyane one other thing ngikade ngithi ngifuna sitshele uanonymous ePMB ukuthi ezinjenganani lezo zinto azishoyo ukwabona ngoba maybe some of them are relevant ukuba mhlambe untombi ifona nje icela ingane isivakashele kuyi Easter it can be something like that ukwabona or nyoma yini mhlambe ngifuna ingane ukisendela ibirthday cake esikoleni whatever mhlambe khona ayibuza ngifuna ukubuza ukuthi yini because isikhwele si normal Mthiyane as uma wengane it's normal even if leso sikhwale is not necessarily towards ubaba wengane
but also unesikhwele sokuthi ingane yakho le and ufuna ukuthi ibone wena njengomama and the best mama so manje wena yes uzoshare ingane yakho but also uthathelwa nendodo so uyabona you feel like you are losing at two ends so it's normal ukuthi ube nesikhwele but sazi uma kuyisikhwele kuzukwazi ukusibamba singakoneli yes isikwazi ukucontrol isikhwele sakho yes comments on Twitter and Facebook all right uthi ke lo yabona indoda ekwazi ukuthandana izibe serious no baby mama wenye indoda cha iyakwazi ukubekezela uyacabanga sekunendoda eyazi umfazi wakhe enqunu bese iphinda futhi iyamfonela hayi niyakwazi ukubekezela and then another one kazi bapha labo baby daddy abanhluphayo because mangithi ngiyabheka 90% weingane obaba bazo abazondle futhi abazazi abanye bayigcina izelwe abanye babaleka zingakafiki kwasemhlabeni and then omunye uthi mina anginayi drama ku baby daddy akayondla impela ingane but ngeke ungizwe ngikhuluma uhleze nama empty promises ngiyavuma kongakushoyo nje ngihlale ngivuma sengiyamazi ukuthi akanale iqiniso so angisayihluphi nje inhlobo lokho ngokwakhe seriously even esathandana ubevele engayenzeli lutho ingane so ngakhulula umoya ngaphuma kuyena. And then all right okay listen to this dog people bafaka zonke izinto engama memes and then uthiwa omunye wahamba eyoxabana nobaba wengane wabuye esephendukezela ipaint kwenzekeni ke la thank you usisi ke lo bhalayo la mina Alex wayengihlupha ubaby daddy and ngamtshela ukuthi akaphuma empilweni yami ngoba angilandele yakhe. All right and then omunye uthi mina ngathinteka emoyeni abantu bethi sometimes asibahloniphi yibona abayiyekela o baby mama besihlukumeze musuhlukene nomuntu akube ugogo kuzokhulunywa naye and then angabe lokho umuntu ungabisa imali enganeni lento buke wayishoke leyo dokotela right and then bese usibu my problem is that she has introduced my daughter to her boyfriend but she doesn't want my daughter to meet my girlfriend. She has introduced my daughter to a boyfriend yakho sis. Yeah. But akafuni ingane yami ehlala kuyena. Meet my girlfriend. Yeah, bayabona abanezikhwele bobabili. Uyena even kwayena ubhuti why ene efuna no compare lokho ukuthi yena useya iboyfriend yakhe iyayazi ingane yami. Ukubona? So and also that's another thing akumelanga ubaby mama a control eyakho relationship. If ingane nawe ukuthi idlani ngesikhathi nawe yenzani ama rules akho akufelanga futhi telefona elebuza ingane udlile khona oniphekelile wenzeni if ingane inobaba ivashela ubaba musukuluka ufona every now and then ngoba mhlambe ubaba akafoni every day ingane ihlala nawe angithi so musa ke nawe uma ingane ivashela uyise uloku ufona every now and then so ubhuta akayeke naye ukuthi a control umama ebe naye iqhubeka ngempilo yakhe. Okay, we're already in solutions now. Kunokuze uthulalela nawe akukho isitolo esifana nesakho. Shortly we'll get into how to deal with the situation ekanje. Asathe nama voice notes ungawathumela. Dr. Mthimba no Alex ngiyaningelela. Mina ubaby dating naye but asaxhumani if efuna into uyaxhumane noma nje kuyileyo nto leyo nanokuthi ke phela mina ngamuva on naye move on nomuntu wakhe. Ngabe futhi ngahlangana nomuntu vele onezingane ezo2 so uma bezingane zakhe mabefuna into bayaxhumane nobaba wakhe uboyfriend. Nje si right ayikho into engathi ibe inkinga if nikhuluma nomuntu wakho ukuthi into zeni nehlela kanjani niba right. Hayi impela ngeke mshiye ngempela nomuntu onengane naye hayi abathembakali ngempela ngeke uthembe lutho ngeke babukana abantu abanengane vuka leyo nto leyo angibali ukuthi uzobona ingane umuntu ufika akasaswenkile kanje awuswenkele ukuyaphi umuntu akuziswenkele nje senkolo uzofubona wena nje hayi nonengafi mina ngisho njalo nje hayi nonengafi leyo nto. Sawubona Alex nodokotela mina nje Nkosi yami angiyazi idrama yoma wengane iyacika nje lento kufana nokuthi umuntu makuthiwa kushone bobaba wengane asathandani nobaba wengane uyaphi ngoba vele akasathandani naye ngabe uthumela ingane noma nosisi wakhe ukuthi kushoniwe useza yena kodwa basathandana banedrama nje inonezingafi lezi ayisuka. Wemthiyane ngiyabengelela mfethu angifuna ukuzwakala manje kukhona lo muntu enganginaye mfethu wayethi sebehlukene nobaba wengane yakhe uyabo kwathi ngokunye wayezohambisa ingane yakhe
ngambiza ngathi akazolala endlini ekhaya vuke kuseni ahambise ingane wanqaba Mthiyane azangazafika Mthiyane ngabona lapho ukuthi we ngisilima la ngithi manje wenza afike esamnandi ngale ngathintwanga kashiya phansi mntaka bangashiya. Okay. Okay. All right. So mucabanga yindaba ehleba ubrothers kusho ukuthi usendlini samwena ngebathroom. Yes, yeah. Vele ethe uvula umnyango meqeda usothi khona umuntu omile. Mhlambe lo muntu ulalele thina uphethe radio uyamlalelisa ukuthi yes. Shame. But wazi ukuthi yena wayefuna ukucathamela umuntu othile. Yini ngisola I don't know ngizama ukuthola nje story sakho. Right. Akumele kodwa xatshana. Kukhona ifactor evelayo la. Nabazali yazi ukuthi baqhatha kodwa dokotela ekutheni mangabe kuthiwa kufike baby mama and ngibuziswa lo siso thena mangabe kunomsebenzi kwenziwa kanjani. Obviously bazoba warm ba welcome ingane ayihambi yodwa ihamba noma wayo. Then giving her impression yokuthi sekhona chance or you are better than how should the family treat umuntu onengane la ekhaya? You know empeleni Mthiyane if kukuthi kunomakoti lekhaya akumelanga umama wengane eze lekhaya akathumela ingane nomuntu if kukuthi kunemicimbi onani akumelanga eze lekhaya ngoba number 1 uzothese lekhaya umuntu uzofuna ukuqoba usengene ekitchen la lekhaya manje useyaqoba nayo useyasiza usenze njani it's akukho right ukuthi enze njalo kuyabona yes kuzokwenzeka ukuthi uyazana nodadewabo ka boyfriend or nindoda babuye ingane loyo but I relationship leyo okumele ibe protected so that ingamenzi lo osekhona manje afile intimidated. Yes. And then nginengane ke la ekhaya but usiswa khona has moved on. Yes. Angiyina kuya ngiyaphathisa futhi uma ingane ivakasha. Same story. Yes. Okay, sure. Buhle bandile Denauza. Yebo ninjani? Si right njani wena? Ngiyaphila ngibingelele nodokotela. Yes buhle. Sacela usho nje ukuthi ngiyayithanda kakhulu nomuntu wami hlezi silalela. Usho ukuthi uyayithanda ishow le? Kakhulu. Njengoba kushintsha inhlelo nje next week ukuthi we are doing our second last installment. Ngikwazi phela kanjani manje? Because sikhuluma ngezinto abantu abafuna ukukhuluma indaba ze relationship and sex and kuthiwa nje ninabalalela nifuna ukuyibona lento instead nifuna nje ukuthi yabo sikhulume ukudlala music ngalesikhathi. Hayi music uzosipotudlala kakhulu izinto ezisakhayo lezi nikhulumayo zibaleke kakhulu. Uyaqona wena sis. Hayi ngiyayichitha le. Okay then isichithiwe ngoba kusho wena. Okay, I just want to comment la ukuthi yazi sometimes omunye umuntu yena ikhosela idrama because there's people who don't wanna let go. Like thola ukuthi umuntu usabambelele kubengane kanti ubabengane akasekho kuyena ngempela. So I've been in a situation whereby umangane bekafona ifonisa ingane yabona meseningeziwe inamba kagogo ukuthi ufonela ugophela cha esafona ubaba ethi kena umuzo ngemuva uthi akhuluma usahleke ukuthi wothi ubaba ngikukhumbule like baba nini uzanini uzobona. Whereas uyazi ukuthi sengikhona and usenenaka gogo but still usa insist ukuthi nje she doesn't want to let go. Yes, so igcina iphelele leyo issue leyo. No, shothi useze wathamba sister wabona vele ukuthi hayi indaba yakhe ayingenwa nje kahle kahle. And now futhi you are convinced ukuthi your man akasena interest. I'm convinced from the beginning vele bengazi ukuthi yena istory sikanjani ukuthi nje yena uyena nje obe pissed wona efuna ukunako yabona ukuthi umuntu udinga attention. Yeah, you know Anonymous for every umzali you know lengane uyizele no sibanibani siququququ whoever ne somewhere kuwena ihlala ikhona lento yokufuna ukuthi wazi ukuthi usiququququ uyayithanda ingane you know nokuthi usiququ that is why uthola ukuthi baloku bethine how ufana nobaba wakhe menza ukuthi ahlale emfuna umfanisa angathi wena menza ukuthi angathi ngoba kunento kuyena magnet efuna ukwazi ukuthi lona usayithanda yini lengane and usayifuna yini ingane except khona bayi misuse ke leyo nto azitshela ukuthi if indoda ithanda ingane then ithanda wena you know umama but again for indoda to set ama boundaries imtshele lo muntu ukuthi cebona nginomuntu engithandana naye manje and ngiyamthanda futhi lo muntu number 1 leyo ekwazi ukuthi imthulise ubaby mama. So now we know ukuthi ke the romantic endearment term kadokotela is isiququququ. That one turns her on. Sure, Azia.
naye mfowethu Mthiyane uma wengane induna engafileyo ngoba kwamina ngazi kahle ukuthi aboma wengane yami noma kuthiwa usemove on kangakanani kodwa mangimdinga ngiyomthola yabo because yena umuntu esengimazi kangcono naye yena umuntu angazi kangcono so nje uma wengane ngeke uzuthembele kuyena kakhulu kunzima kakhulu azimbe saxhumana nobaba wengane kunzima mina nje wami wengane ngiyawazi ukuthi ngilale naye khona ngasathandani naye cabanga ngiyayazi futhi indoda yakhe so nje kunzima ukuthemba umuntu njengaleyo danke Mthiyane. Hi Alex and Dog, ngithanda ukubonga kakhulu ukuya eMedilution kungisize kakhulu. Mina mangiqala ngifika khona bengumuntu weak on early ejaculation sometimes mangithi ngizokwenza iround yesibili ngibone ishrinka into yami so manje sengiyash like I'm 100. I've been visiting uDog kabili kathathu. So now it was my last day today and I'm happy. Igama lami ngubheki Sibiya ngifikile la emedulation zobona Dr. Mthembu ngabaqala ama treatment okokuqala benginenkinga yokuthi ngaphakathi benginganelonda mengichama ngachameki mengichama kushisa but ngokuza kwami nganye ngubonile umehluko and nomama bengasajabule endlini bengithi ngithi ngiyazama level libheke eceleni umuzi ngibona ukuthi awuyabhidlika kodwa manje yonke into ihamba kahle ngiyabonga. No siyabonga kakhulu sizwile nami Mjitha wathi ukhuluma ngendaba yokuthi hayi mama wakho uzamthola futhi kanjani njani. Yeah. All right. Siyabonga kakhulu. We hope ukuthi solution ikwazi ukuthi iqhamuke kulolu hlelo and of course ngeke siqede maningi ama layers esisazophinde sibuyele kuona. Yes, sure. Into ebalekile ukuhloniphana Mthiyane nokuhlonipha relationship yakho lokuyona whichever relationship again kwabona. The irony is that ukhuluma indaba yokuhloniphana but mina for the past 58 minutes ubonga ngihloniphile neze. Kanjani? Sifana ngabe sihlele sibhekene but utshekile like you'll see this movie ufuna ngikubheke. Yes, ubheke eceleni kanti kufanele ilokho zethu sibhekane ubuso bethu. Ubuso kuphela so if ubuso bethu. All right, utholakala kanjani Doc? Medilution Hillcrest Medilution number yethu 031765845. Right, that's it. End of the show. So it's Thursday again, namhlanje. You know what, like I said, City Thursday. Freaky Thursday. Of course. End of the show now. Indaba was produced by Mr. Mfundo Baba. So end with our friends here. Yes. Sex Talk on Indaba was proudly brought to you by USAID. Mina is here to help, motivate, and encourage men. Indaba, special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Indaba, talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba.